Isusukhuluma ividiyo kaMax esabalala enkundleni zokuxhumana. Lokho kulandela ividiyo eyenziwe yindlandlala zomkhonyovu laphana ichaza umnumzane kanye-ke nomnini muzi. Le nkulumo-ke ike yasusa ukukhuluma ey'nsukwini ey'dlule ey'ningi njengoba-ke kuthiwa umnumzane echazwa ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Kanti-ke uMax ubelwe lisayidi leqhawe lakhe laphana-ke uKhuzani njengoba-ke uKhuzani yavela yabuya ngenhlanekezela yathi-ke uKhuzani kusho ukuthi akayena umnumzane. Naye-ke futhi wakuveza ukuthi ukhathazekile ngale nkulumo. Lokho kulandela inkulumo yakhe ayenza nobaba washesha laphana umfoka Sithole embuza ukuthi kahle kahle umnumzane yini. Waphinde waphosta amaphejini akhe ngokulandelana ukuthi kahle kahle umnumzane yena ngokuthola kwakhe uyini. Sawubona kuphinde kuphi la kufanele khona lomusa njengamanje kubingelela uyena uMathanda Cebo intombi zomqomela amehlakhe abanye zibaqomela imali siwazi ngana kwethu ngabe usuku lakho kalula ngicela ukuthi upresse ibutton lela lika subscribe. Kanti-ke mawukhuza ibuya la ekhaya uyazi ukuthi ividiyo uyilinde iziphele ebese kuyima ukhomenta ngokuyikhona okuzwile. Kanza kwethu kubukeke ngokusobala ukuthi uMax le nkulumo noma eyizwa kodwa-ke engakwazi ukuyidefenda kodwa-ke kufanele agcine edefende iqhawe lakhe njengoba-ke ezakhela udumo ngokuthi-ke ulandela uKhuzani laphana enkundleni zokuxhumana. Kanti inkulumo yake yavele engazi ukuthi ifuna ukuphikisana kakhulu noKhuzani njengoba-ke kade eshadelwa laphana-ke enye yentombi yaseSwazini ekusuwumakoti wakwaMpungose njengamanje. Webafethu ngaphandle komushikisasayini undlandlalazi womkhonyovu laphana-ke wenza inkulumo echaza umnumzane. Kanti-ke abantu abaningi bayakholelwa kundlandlalazi womkhonyovu ukuthi-ke kunesizulu abangasicosha noma-ke kunesizulu esibanzi esijulile akasaziyo njengoba-ke eyichazile babaningi abavumelane naye. Kodwa-ke uMax wathi yena uphuma eceleni njengendlu yomxhaso kule nkulumo kandlandlalazi womkhonyovu. Uyayiphikisa ngoba-ke ehambisana noma-ke efuna ukufida ama-feelings akhe ngendlela yena acabanga ngayo. Bafethu asingene kwividiyo yendlandlalazi womkhonyovu bese singena kwividiyo yakhe-ke uMax kuchazwa lolu daba. Siyabingelela mancasa namancasakazi. Kwathi angithi isitshana nanda semvula yasehlobo zulu lakho matwana kalidumile yaqaqamba bathi sihaye sahle sinyisayo ngoba sahle sikabhungani kaMthimkhulu bathi wabhinca kade matwana uzophambanisa amashobo ungesushaka wasembelebeleni. Inkosi yakithi leyo matwane hawu madoda ngwane mntunga wena wasengoba. Siyabingelela kini nonke sisakithi. Zimbili amanqamukela phezulu azizinde imfishane. Umnumzane indoda ake nguhlukanise lokho. Ngakukhuluma 2020 ngakudalula lokho into zakwabantu ayidinge ichazo. Kuyacaca abaningi abangizwaka yingakho besaphinda lemvomvu ngase ngicabile imjwaqo nje inkunela lena. Ngilapha ekutheni ngayicacisa le ndaba. Umnumzane inkosi yesizwe. Ithi indoda ihambaphi ithi inkosi engiyakhele usibanibani. Bathi abadala sibiziwe kwaMnumzane njoba aphuma emhlahlweni ubani siyothamela udaba lakhe. Phela kwaMnumzane kuthiwe komkhulu. Mnumzane inkosi yesizwe abakhele inkosi abagane noma ngane inkomo ezungaki ubizwa kuthiwe umninimuzana. Abanye abakhele inkosi kuthiwa omninimizana. Ngincinde umunye ngibhenya ikhasi. Indoda umuntu osethombile uqamba amanga wena. Qamba amanga nje akuhlaza. Wena ndlandlalazi yomkhonyovu uyogcina ungaphikiswa obhululu bakho nabakini kanye nazi incela mthondo zakho lezi ezihlezi zivuma yonke into zithi wena uyisazi sizulu. Uyovunywa yizo lezo zinja lezo la komakhanya thina umfana simqonda ngqo simtshela ukuthi uqamba amanga wena. Qamba nje akuhlaza amanga. Wena qhubeka nokuba imbongi lapho upractice ulumbanise onkamisa lapho uhlangahlanganise amagama lapho ube imbongi njoba uyimbongi nje. Uyabo? When it comes to ukuba ingcitha buchopho kushiyele nathi lokho. Awudalelwanga nje ukuthi ube ingcitha buchopho wena. Wena uzalela ukuthi ube imbongi njoba ulumbanisa onkamisa ubhizi uhlanganisa inkondlo leyo oyikhulumayo. Uyabo? Phela kunomahluko phakathi kwembongi nomzulu. Uyabo? Although imbongi kweyakwaZulu kodwa kufike kube nomahluko ocaca ukuthi lo umZulu oyimbongi
lo umZulu ngokuzalwa ngegazi nangolimi. Thina sikhuluma ulimi, wena ukhuluma inkondlo, ukhuluma ubumbongi wena. Manje lento ikhuluma nje ukuthi umnomzane inkosi yesizwe, qamba nje amanga nje, uqamba nje amanga. Qamba nje amanga kuhlaza. Lonto leyo irrelevant even ngisho with the word mnomzane. Mnomzane, even the word itself, mnomzane. Uphikiswa nje ngisho iminingi yegama elithi mnomzane. Qamba nje amanga. Inkosi yesizwe, inkosi yesizwe. Kuthiwa ndaba ezitha. Siyazi ukuthi nakhona lo ndaba ezitha loyo wahlanganiswa nje ngendlela erongi ngoba akekho undaba ezitha ongena owakandaba kombatha. Undaba ezitha nje kumele kube wakambatha kondaba. Uyabo? Kodwa ke ngoba ke ulimi luyakhuluphala lunonophale. Siyawuthatha undaba ezitha su-adopte suwufake la sibona khona ukuthi kuhloniphekile uzothi mawungena khona ulethe leso sidima naleso sithunzi ngoba lunjalo ulimi lwesinguni. Ulimi lwesinguni luhambisana nesithunzi nesidima nenhlonipho. So igama like lithi liqale endaweni ethile ngenxa yamandla nesithunzi nenhlonipho equkethwe ilelo gama, ebese lithathwa lelo gama lifakwe kwezinye indawo ezirelevant ezifanele ukuhlonishwa. Wasawuthatha kanjalo undaba ezitha sabiza wonke amakhosi ngokuthi awondaba ezitha, although sazi imvelaphi yalo ukuthi livela lapha kondaba kombatha la livela khona, kodwa kuchazwe ukuthi kwakumele ligcine khona. Ingakho ke siyakwazi ukubiza amakhosi ngokuthi ondaba ezitha. Isiphuqephuqe sesiphukuphuku nje singayitshela ukuthi masithi indaba ezitha sisho enkosini bese eqhamuka azositshela ukuthi hayi siphambanisa isiZulu. Siyasazi isinguni kodwa igama sisuke sidonsa ujuice lokho kuthiwa udu, ushukela wegama, sidonsa ubumnandi balo ebese sihambe sizwakalisa ngalo eindaweni la kuduma khona sifuna kuzwakale loludu likashukela oluqukethwe leli gama. So undaba ezitha inkosi yesizwe, inkosi yesizwe nje kuphelela lapho. Kamenje ukulonithatha igama lobunomzane nambe nilipenda nilinameka yonke indawo nambe niligcisha. Igama lobunomzane igama elizimele elineminingi eyimele eqondene nohlobo lwesigaba oluzimele. Alihambe lumataniswa nesigaba sasebukhosini, lumataniswe nesigaba sobudoda, hambe limataniswa nje. Igama lomnomzane lizimele, linomqondo ozimele, linesigaba salo esizimele futhi. Kuyaziwa ukuthi umnomzane indoda esiganisile. Udlule esigabeni sobudoda uye esigabeni sobunomzane. Lobudoda nje obushoyo wena uthi ubudoda umuntu onesidoda, wena mfana uyasangana wena. Sangana impela nje. Singomakhanya sokutshela ukuthi uyasihlanyela wena. Uyasihlanyela. Kuze kubizwe ama-sperms ngokuthi isidoda nje, leyo nto isukela ekutheni ama-sperms vele abasendodeni. Uyabo? Kuze kuthiwe ngezulu nje, ngezulu ama-sperms akusona isidoda. Ngezulu nje ama-sperms akusona isidoda. Uyabo? Ngezulu ama-sperms uketshezi. Ama-sperms nje ngezulu uketshezi akusona nje isidoda. Eyanje ukuzosiqambela amanga nisithathela ama-chance la ukuthi sikhuluma ingisi la ko social media akusho ukuthi asisalwazi ulimi kanye nemvelaphi yolimi. Eyanje ukuzosikwitizela ngeinkondlo la niloni izoba izimbongi la.
niloni izoba izimbongi lana nifune ukuthi hayi masekukhulume uNdlandlalazi yomkhonyovu ayi kusuke sekuphelele phela akekho umuntu owazi isiZulu nje wakutshela ubani lokho ukuthatha aphi lokho ukuthi wena ngoba naku imbongi sekuwena owazi isinguni hayi lutho khohlwa baba la sizokutshela singomakhaya thina sizokutshela baba ukuthi uyadakwa nje ayikho lento sitshela yona uyasangana nje uyanhlanhlatha uyabona uyanhlanhlatha ayikho lento sitshela yona inkosi yesizwe isigaba esiyimele leso engesona esika Nombani uyabo related to a blood ingakho kuthiwa inkosi yesizwe iyazalwa ngoba iDNA inkosi yesizwe now awukwazi ukuzohlanganisa into ephathelene nobukhosi uzoyihlanganisa nobunomzane ngoba ubunomzane nombani umuntu uyabo umnomzane as long as eganisile nje eganisile uyabo ingane yakhe iganile noma ingane yakhe yomfana iganiwe lo umnomzane ngeke nilona isirobhe la nisirobhe nangeinkondlo nisirobhe ngobumbongi bese kuthiwa hayi ke sizolala phansi ke ngoba sekukhulume imbongi Ndlandlalazi yomkhonyovu lutho kade hayi niyasidakelwa